I've been trying to make it out of poverty, trying to be a better me. I believe in me. When nobody else did, I did, I did, I did. I believe in me. Impilo izoshintsha, ethembeni ngihleli amajita. I believe in me. I be on a mission, trying to make my mom proud, trying to make it out. I believe in me. I've been trying to make it out of poverty, trying to be a better me. I believe in me. Ekuseke hamba grand bafethu. Ushapha. Awe awe nginobala na. Igama. Xolani mfowethu. Usabelo. Sabelo. Ekuseni niyajola ngithi bafethu. Yeah, nginayithekeni. Awe. Obvious nami. Sure. Mfethu uyayithemba ithini yakho ukuthi ayikuchithile yenza nix. Yeah, ngiyayithemba. Sure. Angithembi mina. Awuthembi? Angithembi. Oh, akayithembi mfethu. Sifuna ukufind out ukuthi awuyithembi for a reason noma nje udlala ngayo yabo. Ngizongigaya inamba ethikeni yakho, ngigaya inamba ethikeni yakho siyifonele manje ukuthi confirm igama lakho. Ba igama layo. Ucina impilo. Ikwazi ngoba yona wena. Uxolani. You have reached the mailbox of Ayikho enye mfethu. Hayi ke. Ngihamba nje ngibheke kuyo njengamanje. Isho. We don't care. Let me tell right, let me tell. Ba igama layo. Ikwazi ngoba Ngusabelo. two keys on your device to set this welcome tone for 5 rand per month. Alright. Ufuna Nginomjitha wakho la yabo. Sim offerishe i-prize ne. Okwakho ukuthi uconfirm igama lakhe. Uba igama lamjitha wakho. Okay, ngisabelo. Sabelo. Cabanga thina sinayo Sabelo la. Akekho mhlawumbe omunye ofuna ukusho igama lakhe. Thank you. No, thank you. No, thank you, bro. Letho. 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 Uqale nini ukujola nomuntu wakho? Mama ngiyaphandle. Ya, uqale nini ukujola nomuntu wakho? Yena muphi? Uzizwa unjani dog? Ah, ngizizwa ke grand. Uyephi? Yeah, ngihappy. Hey, alright dog, kuthe uba igama layo. Sesifonela ucela impilo. Cela impilo right. Nomuntu wakho la yabo. Sim offerishe u1K ukuthi espende nawe. Yeah. Okwakho nje ukuthi uconfirm igama lakhe. Hayi anginankinga noma engawutholanga. Aludla ngalo. Ha, bye yini. Cela usho igama lamuntu wakho bese sakudedela. Hayi ngizokhuluma noDoy mina sengithule ngoba azi ukuthi ngikhuluma nobani. Yo. What should I say? Aye namangazi. Akekho omunye mfethu singamfonela. La akekho omunye. Kodwa mfethu ayibole ingane uma ungafuna ukusho igama lakho. Bengeke isabe ukusho igama lakho uyi-one uthini lapho? Hayi hayi sivele sithi bisho wena. Wena wedwa dog. Hella ngiyajika. Mom's gotta be made proud, I'll make sure. I wish I could set it.